It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. 6 minutes before Vuma FM breakfast ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lwakho namhlanje bamba sengiyavala. Cela ukukhuluma nawe nje lemzuzu emali sengisalele before kuphela uhlelo. Ngifuna ukuthi incwadi kaMshumayeli chapter 3 verse 1 lithi iBhayibheli konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthunzi welanga, yonke indaba inesikhathi sayo ngaphansi komthunzi welanga. Ufuna ukuthi ke kusene as we are starting the brand new year unyaka 2023, uma sekuyisikhathi sikaNkulunkulu, uma sekuyisikhathi sakho, uma sekuyi-specific time uNkulunkulu akasibekile, leso sikhathi uma sesifikile sibreaka yonke imithetho engavimba impumelelo yakho. Uma nje uNkulunkulu esethi sekuyisikhathi sikaphumlani lesi, yonke imithetho nemigomo engabekwa ngabantu nezimo ezingabekwa ngabantu ezingangivimba zivele zingabi zinamandla, ngoba sekufike isikhathi leso esibekwe uNkulunkulu. Into ke shaya abantu basuke befuna ukuhamba ngesikhathi sabo nangewashi labo bese beyitshela ukuthi uNkulunkulu naye uhamba ngewashi labo, kanti uNkulunkulu uhamba ngesikhathi sakhe, futhi isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sabantu. Iwashi likaNkulunkulu alifani newashi labantu. Mina njalo mangikhuleka umkhuleko wami uthi uNkulunkulu ngenze ngihambe ngesikhathi ngokwesikhathi sakho, ngingahambi ngokwesikhathi sami, ngoba ngokwesikhathi sami ngasuke kungenzeka izinto ngendlela uNkulunkulu asuke efisa ngayo. Konke ngaphansi kwethunzi lelanga kunesikhathi sakhe emhlabeni, nesakho isikhathi sizofika, nesathi isikhathi siyeza, and mase kuyisikhathi sakho yonke into uNkulunkulu ayofuna yenzeke empilweni yakho iyokwenzeka. Akukho bantu abayokuvimba whether bayakusupporta noma bakusupport, kodwa mase kuyisikhathi sakho izinto ziyokwenzeka. Noma bathi ayikaze yenzeke lento kini, kodwa mase kuyisikhathi nje sakho, ngoba yonke into inesikhathi sayo iyokwenzeka ngoba sekuyisikhathi. Yabona mase kuyisikhathi akunendaba ukuthi usumdala kangakanani noma iminyaka isihambe kangakanani, mase kuyisikhathi nje sokuthi yenzeke iyokwenzeka. Noma bengathi kade sasizama lento isahlula, kade sasikhuluma ngayo siplana ingenzeki, kwangakabi isikhathi sayo sokuthi yenzeke kuwe, mase kuyisikhathi sayo iyokwenzeka ngoba sekuyisikhathi. Yabona kwake kwaba isikhathi sikaHana sokuthi ethola umntwana, noma wayesekhala isikhathi eside kangakanani, ethuko kangakanani, kodwa ngoba kwayesekuyisikhathi sokuthi athola umntwana wamthola. NoSara lithi iBhayibheli wayesemdala ngabathola abantwana, kusho ukuthi sonke lesi sikhathi azebe neminyaka ewu-90 kwangakabi isikhathi sokuthi ethola abantwana, isikhathi kwakuku-90 years. Wathi mase kuyisikhathi sokuthi emthola umntwana, noma ngabe kuthiwa usemdala noma ngabe kuthiwa usegugile akasakwazi ukuthola abantwana, kodwa ngoba sekuyisikhathi sokuthi kwenzeke kuyenzeka. uNkulunkulu akabi nendaba ukuthi awusaqualify nokuthi kwenzeke leyo nto, kodwa mase kuyisikhathi sokuthi kwenzeke kuyenzeka ngoba sekuyisikhathi sokuthi kwenzeke lokho. Awu engani khona nowesifazana owayesehlala eminyaka ewu-12 enenkinga nje yesifo somopho, yazi yaba u-12 iminyaka ezame konke, ezama ukuphila engaphili, econsulte bonke abantu kodwa wangaphila, kodwa ngoba kwase kufika isikhathi sokuthi aphile wavele waphila. Kwangaba nendaba ukuthi iminyaka isu-12 eyiphilile engaphili enhliziyo emphefumulweni wakhe nasenyameni yakhe, ngoba mase kuyisikhathi sento akukho muntu, akukho sathane, akukho madimoni, akukho manzi amnyama angakuvimba ukuthi kwenzeke into kaNkulunkulu empilweni yakho. Noma ngathiwa kwakhulunywa phezu kwegama lakho, kwakhulunywa phezu kwamathuna, kodwa mase kuyisikhathi nje leyo nto iyokwenzeka. Okwakhulunywa kuyovela kwe-expire bese kwenzeka lento uNkulunkulu afuna yenzeke empilweni yakho. Ibambe lento konke kunesikhathi sakho, nesakho isikhathi siyeza. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.